Asoze-ke salilahla ithemba. Ithemba lilento esiphila ngayo, siphila ngokuphila. Kade babesitshela ukuthi ngeke saphumelela, kodwa ngokubambelela hlezi siphila. Asazi ukuthi ikusasa lisiphatheleni, kodwa ngempumelelo esinayo siyabona ukuthi ikusasa likhona. Sothi kunzima kwamhlaba, nabazali bethu bazala bathi soyibonela njengexhana lenyonga. Siphila ngabo ukuba nethemba ngoba sazi ukuthi ngakusasa kuzolunga, sazi ukuthi iyona iyophinde ilunge. Siyakuthanda-ke nabo lokuphila. Kancane kancane siyaphusha, nabafowethu basho njalo bathi bamba ungayiyeki. Ithemba lilento esiphila ngayo, sazi ukuthi sizokwenzeka kusasa. Nabazali bethu bazala kabuhlungu ngoba basitshelanga ngale mpilo esiyiphilayo ukuthi ngakusasa kuyokwenzeka. Sesibambe lona ithemba. Siyophusha njalo ngoba ukuphusha kuyikona okubalulekile la empilweni. Saba buhlungu bethina sabazi ingane zabafana. Konke kubheke thina nabazali bethu abangasitshelanga ngale mpilo esiyiphilayo, kodwa kancane kancane siyophumelela.